incwadi ngokukaMathewu chapter 6, Matthew chapter 6. uJesu ngelinye ilanga uze emhlabeni. Mayeze emhlabeni inhloso enkulu ukuthi azosiqoqa thina sonke asibuyisele kuNkulunkulu. Sanibonani bazalwane? uNkulunkulu uzamile ukwakha lento afuna ukuyakha. Wadala uAdam, wamnikeza noEva. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu wazi kahle kamhlophe ukuthi mawufuna ukwakha umbuso uqala ngomndeni. Sanibonani bazalwane? Umndeni wokuqala, umndeni kababa uAdam, wawumndeni oneyinkinga. Kwagcina kubulalana izingane zala ekhaya. Ngisho umndeni wokuqala nga emhlabeni kwagcina kubulalana izingane la ekhaya. uNkulunkulu uthe mayebona ukuthi lo mndeni wokuqala ayakheki lento afuna ukuyakha, wazama neminye imindeni. Omunye ake wawuzama okaNoah, omunye ake wawuzama oka-Abraham. Ngenhlanhla lo ka-Abraham kuthena esizukulwaneni sakhe uAbraham wazala uIsaka, uIsaka wazala uJakobe. Emndenini kaJakobe uNkulunkulu wawakha lo mndeni owagcina usuyisizwe. Amen bazalwane. Kodwa enhlosweni kaNkulunkulu akukona nje ukwakha umndeni nesizwe, kodwa ukwakha umbuso wakhe. Manje njengoba sila sigcwele la, sabantu abaqhamuka kuyona yonke lemizamo uNkulunkulu eyizama. uNkulunkulu wazi ukuthi umndeni nomndeni uhlezi uneyinkinga zakhona. Wasakhela umndeni kaMoya. Lo mndeni wakaMoya uwakha ngeNkosi yethu Kristu Jesu. Uma uJesu efika emhlabeni, ufika uJesu uzositshela indaba yokuthi lo muntu thina esimaze uNkulunkulu akayena nje uNkulunkulu, kodwa unguBaba. Kukhona umehluko phakathi kokwazi uNkulunkulu njengoNkulunkulu nokumazi njengoBaba. Awusanibonani bazalwane? La ngaphandle inkolo eyila ngaphandle noma inkolo, ireligion isifundisa uNkulunkulu. Kodwa once waba nobudlelwano naye ngoJesu, urealize ukuthi akusiyena nje uNkulunkulu kodwa uBaba. Manje namhlanje ngiyafisa ukunichallenge abazalwane, nginifake kulo mqondo wokubuka uNkulunkulu ewuBaba. Ingakho uJesu ezemhlabeni yena uNkulunkulu, kodwa weza ngegama lendodana ukuze athathe thina sonke asenza amadodana, nathi sibuka uNkulunkulu ewuBaba. Ingakho iBhayibheli lithi ngisho ukukhala kwethu asikhaliso kwabantu abangenalo ithemba, kodwa noma sikhala sithi Abba Baba. Ngoba uJesu usiyisa kuNkulunkulu, usinikeza yena uBaba. Ngiyacela mntaka baba engathi ungaba nabo ubudlelwano naye, hayi nje ewuNkulunkulu kodwa ewuBaba. Ngoba once wamqonda kahle uBaba,
uyokwazi ukuthola wonke ama-benefits atholakala ebuNkulunkulwini ubaba wethu. Awu haleluya. Ingakho ngelinye ilanga abafundi bakaJesu bathi, Jesu sifundise nathi ukuthandaza. Ngoba uJohane usawabafundisa abafundi bakhe ukuthandaza. uJesu uyaqala uyabafundisa. But before waqala abafundise, ngelinye ilanga uJesu engena emanzini amaningi efakwa uJohane. Lithi iBhayibheli kwezwakala izwi. Awu haleluya. Lithi lo uyindodana yami engithokozile ngayo. Lapha yangesikhathi uJesu ebhabhadiswa sibona uJesu evele indodana, and surely uma uJesu eyindodana lo okhulumayo ubaba. Ingakho uma uJesu efundisa abafundi bakhe ukuthandaza uqala ngegama elilodwa elibalekile kakhulu. Ngiyacela Sithembile ungifundele ku verse 9. Matthew chapter 6 verse 9. Ngakho-ke anokhuleka kanje nithi, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Mawufike umbuso wakho. Mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Ngesikhathi sifunda isikole sasenziswa lo mthandazo, senziswa othisha esikoleni. Manje sagcina siyenza lento yaphenduka yaba umlolozelo, kanti yona isiwona umlolozelo. Uma uJesu efundisa ukuthandaza okokuqala ngqa, usho lamazwi kubafundi bakhe, ngoba inhloso enkulu ukuthi labantu asebalandile angabagcini kuye kodwa bayise kuBaba. And ufuna labantu azobashiya emhlabeni babe nobudlelwano obufana ncamashi nobakhe noBaba. Ingakho mayevula umlomo uthi asithi, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Ngama amazwi uthini na Jesu? uJesu ufuna ukuthi thina simqonde uNkulunkulu ewuBaba. Ngoba maye uNkulunkulu sizomesaba. Awu haleluya. Maye uNkulunkulu sizomesaba angabhekeki, kodwa maye uBaba sizoba nabo ubudlelwano naye. Ngoba as long as sinobudlelwane naye simbuka ewuBaba, zonke izinto afuna sizenze sizozenza futhi sizoyifunda ngoba yena uBaba. Ngoba enye yezinto uBaba yenzayo ukufundisa umntwana. So iBhayibheli likubeka caca ukuthi uBaba wethu osezulwini, ngoba sinabo obaba bethu emhlabeni. Kodwa simbheke yena uBaba wethu osezulwini. Uthi uJesu asithi kuyena, malingcweliswe igama lakho. Uma ethi alingcweliswe igama lakho, usho ukuthi njengobaba igama lakhe asilihloniphe futhi asilihlukanise, ngisho sidlala asingadlali ngegama lakhe. Awu haleluya. Uma sike samqonda ukuthi ubani, sizomhlonipha ngalendlela eyokuthi simnikeze indawo yakhe yena uNkulunkulu futhi yena uBaba wethu. Haleluya. Haleluya. Uyazi ukuthi ngisho inkosi uyayuthola ukuthi abantwana abayibizi ngobaba, bayibiza ngayo inkosi. Ngisho yethe sibuzile uMdlokombane bewuthi mawulalela, ngisho ulalela amazinyane ekhuluma ngaye, ambize ngesilo angambizi ngobaba. Kodwa ubheka inhlanhla engaka ukuthi thina uNkulunkulu ufuna simbize ngobaba. Noma uNkulunkulu umdali wezinto zonke, kodwa ufuna simbize ngobaba, ngoba ufuna ubudlelwano bethu naye kube ubudlelwano obuzoba lula obufana nobukaBaba nabantwana.
Kodwa uthi uJesu asisho thina sithi malingcweliswe igama lakhe. Ngamanye amazwi masingaliphathi ngeze igama lakhe. Awu haleluya. Ngeke ngakhula mina kusekhona umkhulu wami. Umkhulu wami igama lakhe kwakuwufuna amanga. Oh yes, igama lakhe ufuna amanga. Ufuna amanga malunga. Umkhulu wami ngangeke ngizwe ngisemncane umkhulu esaphila. Omakoti bakwamalunga babewazila amagama kaMkhulu. Babengasho ukuthi ukufuna. Babesebenzisa amagama athize mabesho ukufuna. Umuzwe ethi umuntu ngihwaya ukuthi ubonze uzwi ungcwelisa igama. Mayetha amanga wayengasho ukuthi amanga ithina nje esasisho kodwa bona. Haleluya. Namhlanje abantu abasafuna ukuhlonipha igama likaNkulunkulu. Balisho noma kanjani badlala ngalo. Mawubheka leli gama elithi Yahweh. Igama elinespelling esirong mawulibona libhalwe phansi. Uma besho bathi inhloso yenza ukuthi lesi spelling mabesibhala basibhale sibe spelling esirong. Ingesizathu ukuthi abafuni ukusibhala sibe ispelling esicorrect ngoba what if sekuthatheka lona iBhayibheli leli iphepha lalo seliliwe phansi. Sekufana nokuthi uNkulunkulu sewe phansi. Nikhona bazalwane. Ngoba befuna ukuhlonipha igama lakhe. So uthi uJesu mayesifundisa uthi noma igama lakhe lihlonishwa kodwa thina ubaba wethu. Hallelujah. Uthi asithi mayenziwe intando yakhe emhlabeni njengoba yenzeke ezulwini. Ngamanye amazwi emhlabeni kulindele ukuthi kwenziwe intando yakhe. Hayi thina kodwa abanye abantu. Ngoba already thina senza intando yakhe. Kodwa sithandaze ukuthi nabanye abantu bayenza intando yakhe. But nayi indawo engiyithandayo engikholwa ukuthi ibalekile. Uthi usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Uthi masikhuleka kubaba asicele sithi akasiphi isinkwa sethu semihla ngemihla, asiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Ngamanye amazwi uJesu ufuna ukuthi impilo yethu yonke idependele kubaba. Ayangizwa kuseni. uJesu ufuna ukuthi impilo yethu yonke sithembele kubaba. Sithembele kuyena ngokuphila, sithembele kuyena nangokudla. Awu haleluya. Sithembela kubaba. Awukwazi ukuswela into unobaba. Well mhlawumbe obaba bethu basemhlabeni kukhona izinto abangenazo, kodwa sikhuluma ngalo baba osezulwini onakho konke. Elithi iBhayibheli konke kwenziwa uye futhi konke kwenziwela yena. Manje abazalwane baningi njengoba nibaningi nje, kodwa iproblem abafuni ukuqonda uNkulunkulu ewubaba. Ngoba khona umehluko phakathi komuntu omazi ewubaba nomuntu omazi engeyena ubaba. uJesu uthi asicele sithi akasiphi isinkwa sethu semihla ngemihla. La akusho khona ukuthi akasiphi. Leli verse alisho khona akasiphi. Kusho ukuthi already uyasipha isinkwa semihla ngemihla. Kodwa lithi akaqhubeka siphi isinkwa sethu semihla ngemihla. Ngoba uNkulunkulu wethu simkhonzayo uprovider. Hallelujah. Uyena osibonelelayo. Ingakho lithi izwi lakhe entabeni kaJehova kuyabonelelwa ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo uyasibonelela bazalwane. Usibonelela kuzona zonke izidingo zethu. Manje namhlanje abantu baswela izinto kodwa bayiswela ubabe khona. Kanti umehluko ukuthi awumqondi njengobaba. Mawumazi kahle ubaba uyakuya ukucweba inyembezi wazi kahle kamhlophe ukuthi uzoyithola lento oyifunayo. Ngoba yena ubaba.
Namhlanje ngicela ukuthi masiqeda la inkonzo yethu iphuma ukumbheka uNkulunkulu ngempela ubaba wakho. Ingakho lithi iBhayibheli khona isikhathi la ekufanele kufezakala inkonzo. iBhayibheli libiza ngeadoption. La ekufanele ukuthi sigcina sonke uNkulunkulu esiadoptile. Saba ngabantwana bakhe. Hallelujah. Hallelujah. Manje kubalekile wazi ukuthi mawuphila la kuphila umntwana kaNkulunkulu. Ungumntwana kaNkulunkulu and ubaba wakho unakho konke. Ingakho mawuya kuye azi kahle ukuthi uya kumuntu onakho konke. And ngeke angakuniki ngoba ubaba wakho. Angazi noma nikhona namhlanje. Awungifundele uIsaiah chapter 64. Sithembile ungifundele uIsaiah chapter 64, ungifundele uverse 8 wakhona. Kepha manje Jehova ungubaba, thina siyibumba, wena ungumbumbi wethu. Singumsebenzi wesandla sakho sonke. uNkulunkulu ukuze singene eqondeni kahle ukuthi siyabantu bombuso kaNkulunkulu, into yokuqala ekufanele siyiqonde ukuthi siwumndeni. Nikhona abazalwane? Siwumndeni and uNkulunkulu khona, uNkulunkulu ubaba. Because uma uNkulunkulu efuna ukulungisa kahle umbuso wakhe, ube neconcept yomndeni. Ingakho thina njengoba sila sibizwa ngegama elithi singabazalwane. Leli gama elithi abazalwane lisho ukuthi sizalwa ndawonye, singabafowabo nodadewabo, brethrens, singama siblings. Uma singama siblings sonke, singama siblings ngoba uNkulunkulu wethu ukhona ubaba. So iBhayibheli ke la lithi Jehova manje wena ungubaba. Lithi thina siyibumba, wena ungumbumbi wethu. Ngamanye amazwi uwena osidalile, uwena osakhile, uwena isource yethu. Ngamanye amazwi siqhamuka kuwe besingeke sibe khona ungekho. Lithi singumsebenzi wesandla sakho. Nikhona abazalwane? Siwumsebenzi wesandla sakhe. Uma i-couple ngisho eshadile, i-expectile, ilindele umntwana bekhulelwe, uthi umntwana engakobikho, babe beqala beye ezitolo zeingane beyothenga izinto. Nikhona abazalwane? Ukuthi umntwana uma efika afike senazo. Afike umntwana esenezinto zokugqoka, afike umntwana eno 1 no 2 no 3. And nathi bazalwane, uma uNkulunkulu esakha uqale wasinikeza iprovision kuqala. Ingakho mawubheka kuGenesis chapter 1, uNkulunkulu udala izinto. Lezi zinto ayidalayo uyidalela ukuthi mayesedala thina asidale sezikhona. Ngoba yena ubaba wethu osinakekelayo. Awusanibonani bazalwane? Azikho izinto ezintsha uNkulunkulu azoyidala sesikhona. Zonke izinto usidalele singakobikho zabakhona. Ngoba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu osithandayo. Kodwa ufuna thina sonke simqonde ukuthi yena ungubaba. Thina njengoba sila singabafowabo nodadewabo. Mfundele Sithembile uMatthew chapter 5. Matthew chapter 5 ungifundele uverse 21, 22, 23 and 24.
Nizwile kwathiwa kwabasendulo, ungabulali. Yilowo nalowo obulalayo uyakuba necala lokwahlulela. Kepha mina ngithi kini, iBhayibheli lithe asingabulali. Laselibeka icala ukuthi umuntu obulalayo unecala elikhulu. But isimuzu uJesu la ethi ngaphezulu kwaloko kushiwe iOld Testament yena kodwa uthi yilowo nalowo obulalayo uyakuba necala lokwahlulela. Kepha mina ngithi kini, yilowo nalowo othukuthelela umfowabo uyakuba necala lokwahlulela. lithi iBhayibheli uma singabazalwane sizalwa ndawonye, sizalwa ubaba wethu uNkulunkulu, elithi iBhayibheli sizelwe uNkulunkulu ngomoya. Uma ke wena udinelwe umfowenu lo ozalwa naye, iBhayibheli lithi unecala lokwahlulelwa. Awu amen awukho. Kwangathi niyazondana. No, iBhayibheli uJesu userious ngendaba yalomndeni owakhiwayo oyibandla. Uthi njengoba thina sazi ukuthi ungabulali, kodwa khona elinye icala elilinganiswa elifana nelokubulala. Uthi lelo elokudinelwa umfowenu. Ngamanye amazwi mawudinela umfowenu ufana nomuntu ocommit murder. Kusho iBhayibheli. Lithi unecala lokwahlulelwa. Kunamacala eBhayibhelini elithi iBhayibheli awanakuthethelelwa. Njengecala lokuhlambalaza umoya ongcwele. Manje iBhayibheli ke lalithi mawuthukuthelela umfowenu lelo cala elokwahlulelwa. Uthiwani Sithembile? Qhubeka. Noshoyo kumfowabo ukuthi silima uyakuba necala emphakathini. Noshoyo ukuthi siwula uyakuba necala lokulahlwa esihogweni somlilo. Zonke lezi zinto izinto zisho kumfowenu. And iBhayibheli libeka lamacala njengamacala amakhulu. Yini Jesu wenza nje? Ngizama ukulungisa umndeni. Because asikwazi ukufika embusweni sifeyile emndenini. Anguyeke wakini ngoba uneyinkinga zawo. Ake sibheke lo wethu akamoya. Ukuthi asikwazi ukuthi sithi siyingxenye yombuso sisahluleke ukuyibamba la emndenini nje. Ukuthi njengoba sila siwumndeni singabandawonye sizalwa ndawonye. Once ahluleke ukuyibamba lapho manje kukude kakhulu embusweni. Othi la kumfowabo silima siwula. Lithi iBhayibheli unecala elikhulu kakhulu. Yazi indlela engibuka ngayo. Sesixabene yini bazalwane? Sizwana kangaka. Onyetshisi. Funda Sithembile. Ngakho ke nxa uletha umnikelo wakho ealtare ukhumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe. Shiya lapho umnikelo wakho phambi kwealtare. Uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu. Andukuba uze unikele umnikelo wakho. Uyabona iBhayibheli lithatha lento libeke kwenye level. Laba bazalwane ngiyazi njalo masilifunda ilivesi silifunda siliphambanisa. Engathi kuthiwa wena mawunegqubu nomfowenu cha la akushiwo
lo owonile kodwa akushiyo owoniwe. Nikhona abazalwane? Kushiyo owonile ukuthi uma uzonikela ukhumbule ukuthi hey kambe nginomuntu la ongizondayo. Lithi iBhayibheli ushiyeke uhamba ngamamazi lithathe le responsibility lo mthwalo la ubuyisela kuwe owoniwe. Kodwa mawusuwazi kahle ukuthi ususembusweni uwena kufanele ulungise izinto. Awuyena wangiqalayo angenza ngalutho mina. No, iBhayibheli lithi wena. Unless ke phela une amnesia. Unesifo sokukhohlwa ungakhohlwa. Futhi yabona umuntu onesifo sokukhohlwa uzashaya istep mase yaphambili eseyibambile imali yakhe. Azajika athi ukhohliwe uNkulunkulu agquzule naye lo anenxa naye azamgquzule ambuke phansi anyuke naye ayayishaya imali yakhe. Futhi ngiyalithanda iBhayibheli ngoba leli verse ngeke lize lingiqhathe nomkhizi. Leli verse ngoba lisho ukuthi goduka naye imali yakhe, no lithi shiyela yona ubuhambo yolunga kahle kahle. Fanele ngelanga sike sithi siyafika mase kuvala inkonzo sifice kunezimali nje ezibekwe la sibona uyazi umzalwane okholwayo ke lo realizeile sizoyithatha ke mawukuthi usayilungisa into yakho sibe siyifaka emnikelweni. But mina abazalwane namhlanje ngifisa ukusho ukuthi uNkulunkulu ufisa lento yethu yomndeni ilunge ibe right, because once wakukhumbula wangakhohlwa ukuthi umfowenu lo udadewenu lo awuzokhohlwa futhi ukuthi ubaba wethu lo, ngoba zonke izinto ayishila ubaba sikhomandwa uye la ekhaya. Siyezwana bazalwane? Ubaba uNkulunkulu uyena osikhomandayo la ekhaya. Izinto ayishile ezwini lakhe senza zona, noma ngabe kubuhlungu noma ngabe kunjani senza lezi ayishile. Noma ngabe siyathanda noma ngabe asithandi kodwa senza lezi ayishile. Uma uJesu ukhona abantu abangayazi, uma uJesu ethi hlalani kimi nami kini, uthini uJesu? Uthi mina Jesu ngizoba uwena, wena ube yimina. Uma siya kubaba ethi uJesu ningacela noma yini kubaba egameni lami baba uzonenzela. Usho ukuthini uJesu? Uthi masifika kubaba asisho ukuthi sithunywe uJesu. Ngijwayele ukuthi ngithi ngikhonza kufika isigijimi singiqhwebe ngithi sithi ngicela ukhiye wakho wemoto, ngithi uzowenzani, sithi sigijimayo uthe umangalisa angizowulanda. The moment ngizwe igama elimangaliso ngiyake ngithi okay thatha. Siyezwana bazalwane? Nawe uma umntwana wakho engekho phambi kwakho ethumele omunye umuntu ukuthi akazocela into kuwe, once wathi uyena oshilo, kuba lula ukuthi uyikhiphe. Awuyiniki lo omnikayo kodwa uyinika lo wakho. Manje thina masiya kubaba sithi egameni lika Jesu sithi sithunywe uJesu. Manje uma ethi uJesu hlalani kimi nami kini, fanele thina siphile simfake kuthina uJesu, ngisho ukukhuluma kwethu kuze kube uye, ukuze masifika kuyena ubaba vela abone uJesu kunokuthi abone thina. Kodwa mase kufanele ukuthi sihlawuliswe emacaleni ethu, ubaba athi mebheka thina vela abone uJesu. Esiphambanweni kune-exchange eyenzekile. Thina sathatha ubuJesu, uJesu athatha ubuthina. Ingakho simuzwe ekhala ethi uNkulunkulu wami ungishiyelani na? Ngoba ubaba akashiya uJesu kodwa ushiya thina. Manje thina ivalue yethu iyasilahlekela ukuthi thina siyobani embusweni.
embusweni singabambuso futhi singabantwana embusweni. Sinikiwe lamandla. Ingakho lithi iBhayibheli saphiwa amandla okuthi kuthiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Ingakho umntwana kaNkulunkulu uya ngeqholo mayethandaza kuBaba. Ufika athi Baba egameni lika Jesu. Ubaba vula amehlo. Ubaba lalele. Ngoba uze kuye wama-addressa ngobaba, wachaza futhi uthi lento zengayo iqhamuka kuphi. Ingakho mangithandaza angiqhamuki sengithi uthembekile wena uba lo thembekile. Baba egameni lika Jesu. Nanoma yiphi incwadi ebhalwayo, fana incwadi mayihamba ihambi nomniniyo ukuthi yakubani. Dear so and so. Unless mawukade uvela uthandaza, waphoza noma wanqamuka, uyakwazi ukuqhubeka usuqhubeka nendaba. Kodwa mawuqala nje indaba uthi Baba egameni lika Jesu. Usho into oyishoyo, mawuphoza uthi ngegama lika Jesu. Usho mawuphoza uthi egameni lika Jesu. Ngoba lento yakho fana ihambe inalo igama lika Jesu. Ukuze ngisho kuvulwa amapage kulalelwa kutholakala inoJesu phakathi, inoJesu phakathi, inoJesu phakathi, inoJesu phakathi. Iya kuBaba. Ngoba uBaba uyena okhomanda yonke. uBaba ukhomanda ngisho indodana, uBaba ukhomanda ngisho umoya ongcwele noma kubuthathu bukaNkulunkulu. Kodwa uBaba uyena mnini mandla onke. Ingakho ke into asithandaze engilosini. Ingilosi imessenger. Ingilosi iyathunywa ukuthi ihambise u1 no2 no3. Umthandazo wethu uya kuBaba. uBaba keep instruction. Manje namhlanje fanele sibambe le ndaba uthi hayi bazalwane thina singabantwana bakaNkulunkulu. Thina sinobaba thina. uBaba wethu futhi ave uBaba ongathandi ukuthi senza abanye abantu obaba bethe khona. uBaba wethu uthi yena unomona kusho yena. Uthi unomona akafuni ukubona sidependele kwabanye abantu siyeke yena. Ngelinye ilanga kunezingane lapha kwamalunga. Kudala nje kudala mangaliso wesemncane. Engakokhulu kakhulu. Lezi ngane ezakubuka unkosikazi. Khona omunye omncane kwa ukhekhe. Wesemncane kakhulu cishwe la ko3. Ngibathathe ngithi siyahamba siye pavilion. Lungani siye pavilion. Ngimbiza ukhekhe ngoba wayemncane yena. Khekhe woza ngikugqokisa izicathulo. Ukhekhe athi useyigqokile. Nami ngokukhulu unganake. Silunge singene emotweni naye insizwa sihamba. Sifike pavilion uhamba nami ngoba uyena omncane. Laba abanye bakhulakhulile bayihambela. Uhamba nami phela njoba behamba bonke bangibiza ngobaba. Njoba ngihamba nabo baba. Inkinga yonakala uma sesihlangana nomuntu. Ngimbone lo muntu ehlekeza lapha ya. Athi esuka lapha athi awumshana. Uyigqokise wena yini izicathulo. Ngithi ngiyambheka ukhekhe, banana uyiphambanisile. Angikaze ngiembarrasseke kanje. Kade sengizizwa ukuthi ngiwubaba. Sengihamba ngikokomele la kuthiwa baba. Lapho ingane le ngihamba nayo isithola usizo komunye umuntu kodwa ngikhona. Ngaguqa phansi ngedolo. Ngathi mfana khumula izicathulo ngigqokise kahle. Wayibeka ngala ngamlungisa ngayigqokisa kahle. Kodwa indleleni yami ngihamba ngiembarrass ukuthi indlela engaka sengihambile ipavilion yonke.
umuntu ongibukayo ubuka ubaba ongekho right. Awusanibonani bazalwane? noNkulunkulu wethu esimkhonzayo unjalo bazalwane. Sinezinto esizenza thina ngokwethu sithembele kuthina kanti sizenza wrong siyam-embarrassa. But the days I realize ukuthi ubaba wethu siyakuye sithi baba ngiyenzela u1 no2 no3 mayesasenzele yena ngisho uhambe emgwaqweni mntaka baba abantu bahlonipha ubaba wakho bahlonipha uNkulunkulu wakho ngoba bayazi ukuthi uye okwenzele. Ngisho siswami uGana ngicela i-decision kube ukuthi ivela kuNkulunkulu ngoba makuyena ngeke uembarrasseke la endaweni kodwa mawuyithathele wena isinqumo kuzo embarrasseka ubaba wakho. Awusanibonani bazalwane? So namhlanje ngifuna ukukukhumbuza ukuthi sinobaba thina, sinomuntu esithi masicela kuye izinto azenze ngoba unakho konke sikudingayo kuphela yena uyibuza ukuthi uza nini. And ayikho into ebuhlungu njengobaba maye sekubona usungasezi kuyo usezocela uvela ayitshela usewukhulile naye akuyeke kanjalo. Nobaba wethu mase ungasayi kuye uvela kubona ukuthi usukhulile usukwazi kuyimela kuyeke kanjalo. Kanti la ekukholweni ubaba wethu asikhuli kubaba siyohleza abantwana kuye. Ngisho ngingathiwa ungakanani ngeminyaka yana kuye mntaka baba ukhala minye embezi uze kuye uzocela kuye njengobaba wakho. Cela ungifundele Sithembile John wokuqala chapter 3 verse 1 and 2. 1 John chapter 3 ungifundele nje verse 1 and 2. Bekani uthando olungaka Oh Jesus. asinike lona ubaba Oh Jesus. lokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Hayi sinikiwe bazalwane. No sinikiwe namhlanje ngifuna ukukunikeza iassurance ukuthi umntwana kaNkulunkulu. The day umalanga phambili noma ngabe kubulawa amakhona wavuma uKristu uJesu eyinkosi yamakhosi umntwana kaNkulunkulu. Owangaphakathi emndenini owangaphakathi embusweni kaNkulunkulu. Awusanibonani bazalwane? Lithi iBhayibheli anibhekeni uthando lungaka lokuthi kuthiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Thiwani Sithembile? Futhi siyibo. Wow. Likunikeza isiqiniseko lithi futhi siyibo. Ngamanye amazwi noma ngabe ubani okungabazayo akushintshi ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Ngisho kuthiwa kade ulovile last week esontweni kodwa akukushintsha ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Ngoba leyo kuba umntwana kaNkulunkulu into ephakeme kakhulu. Awu haleluya engeke ikwazi ukususwa kuyona abantu. Eyiphambe kwenzakho akushintshi ukuthi umntwana angipromote ukuthi abantu baphambuke kodwa ngizama ukukuvezela ukuthi indaba yobuntwana bakaNkulunkulu inkulu kakhulu. Inkulu kakhulu. Inkulu kakhulu. Ngisho ngezwe kuthiwa kunombango endlunkulu kubanga amazinyane esilo kuthiwa kunombango ngisho ngathi ubani awuzomshintsha ukuthi umntwana uyizinyane. Uyizinyane whether uyamthanda awumthandi uyizinyane lesilo kodwa. Nikhona abazalwane awuzokushintsha lokho nala embusweni kaNkulunkulu ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu awuzokhishwa yimi. Anginalo ilungelo lokukhipha akekho umzalwane onelungelo lokukhipha embusweni kaNkulunkulu akekho umuntu onelungelo lokukhipha emndenini kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli futhi sibo. Thiwani Sithembile? Bathandekayo. Ngalokho izwe alisazi ngokuba alimazanga yena. Bathandekayo manje singabantwana bakaNkulunkulu kepha akukabonakali esiya kuba yini. Lithi iBhayibheli
izwe alisazi ngoba nalimazanga. Ya namhlanje sesilalela abantu abangakholwa ibona abasitshela ukuthi uba ukholwa uba ungakholwa. Ngathi bangathula man. Ngoba naye lo muntu esikhuluma ngaye abamazanga. Nawe futhi abasoze bakwazi. Uma ungayanga etiyeni lakamakhelwane, ngisho ungazondwa abantu bathi awukholwa ngoba uyanga ukuyobusisa itiye lakamakhelwane, uyakholwa mntaka baba. Akekho umuntu ongakukhipha embusweni. Inkinga yabo ukuthi abasazi nalento esikhuluma ngayo abayazi. Naye lo wasibizayo abamazi. Yena ubaba wethu uqobo lakhe abamazi. Lithi iBhayibheli ngisho siyoba yikho akukabonakaliswa. Thiwa Sithembile. Siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyakuba njengaye. Ngokuba siyakumbona njengokuba enjalo. Mebonakaliswa lithi siyoba njengaye. Mase lithi siyakumbona njengokuba enjalo. Siyokumbona njengaloku enjalo kodwa siyothi sifike nathi sibe sinjengaye. Hallelujah. Siyombona. Njoba silangazela ukumbona, you will be shocked the moment umbona uyothi uyambuka ukuthi uyayibona awusafana manje. Hallelujah. Kodwa njengamanje asazi ukuthi siyoba njani. Into esineshow yayo iBhayibheli lesinikeza isiqiniseko sakuthi lento azobe yiyona nathi siyoba yiyo. Angifundele lokugcina Matthew chapter 7 verse 7. Matthew chapter 7 verse 7. Sifunda iverse lokugcina sithandazeni. Ngiyacela mntaka baba mawuphuma la mazi ubaba wakho. Mazi uNkulunkulu ukuthi ubaba wakho. Ungachithi isikhathi eside uhamba ufunana nobaba wakho wakulahlayo. Hamba ufuna ubaba wakho wakulahla. Hey wakulahla lo muntu akakufuni. Thatha nanga umuntu okufunayo. Verse 7. Celani khona niza kuphila. Ushiyo kubaba wethu kuthiwa asiceleni. Celani khona niza kuphiwa. Hey ubaba wethu indlebe yakhe ilalele. Ingakho lithi iBhayibheli ngisho indlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Indlebe yakhe ilalela icelo kuwena. Wena uceli uthandaza Sunday la masithandaza uyozulinda omunye uSunday futhi masibuya la sithandaza. Nakhona futhi masithandaza uthandaza uyazamula. Nakhona mathiwa kuthandaza awuthandaza ufika uzamula. Makuthiwa woza kwi-prayer hour sizokhuleka i-hour uvele uyibuza ukuthi ngiyobe ngithini sonke leso sikhathi. Lapha amazulu abhizi athi celani, cela sibani awuceli wena. Instead ngisho ucela abazalwane seningikhulekise awuceli kuye ubaba wakho. Ucele isebenzini zala ekhaya engabe ucela kubaba wakho. Wakwayibona ingane esitolo kubo kunesitolo mayidinga into ingayi kubaba kocela icele kulabo abadayisayo la esitolo phela ningizame phela ayibona ngashona kubaba wakho uthi ubaba celani yikhona niza kuphiwa. Awuphiwa nje ingoba awuceli. Even ucela kwingelozi yokulunga. Eyashaya amaphiko phezu kwendlu kaFaro. Ngelozi yokulunga ngiphe ngelozi ngilethele. Ngiyacela ngelozi yokulunga kadwa ubanika abantu. Awuyeke ingelozi yokulunga. Awukucele kubaba wakho. Kuthiwa Funani khona niza kufumana. Ngisho ukufuna webazalwane funa mntaka baba ifune lento oyifunayo uzoyifumana. Yifune uzoyifumana. Thiwani Sithembile? Ngqongqothani khona niza kuvuleka. Ngisho ungqongqothe egameni lika Jesu.
lithi iBhayibheli uzovulelwa. Ngithi kuwena esiphambaneni kwenziwe exchange. Kwathathwa uthina obengaphesheya wafakwa kuJesu. Kwafaka uJesu wafakwa kwaphambana izinto ukuze thina sithole imhlomulo yokuba abantwana. Lento yakenzeka uIsaka eseshilo wathi ufuna ukubusisa omunye. Lithi iBhayibheli unina wama-advise ukuthi umfowenu uyobusiswa manje. Mina ngizokwenzela zonke izinto oyifuna ekufunakala zenziwe uyihlo, zithole uyihlo. Wena thatha lokhu kukamfowenu wembathe kona ukuze uyihlo noma ekuthinta ezwe ukuthi umfowenu. Lithi iBhayibheli yakhala indoda endala yathi impela mangikuthinta uye kodwa izwi akusilona. Bazalwane, how much more wena ugcwele izwi likaNkulunkulu. Ngisho uyakocela ucela ngalizwi ukuthi baba wena uthe ezwini lakho. Awusanibonani bazalwane? Ukuhamba kwakho ngisho uthintwa ubhekwa kubonakala uhambiso kwakhe. Yini ongayicela ungayinikwa na? Ayikho. Wena ungaphezulu kukaJakobe. Wena ungaphezulu kukaJakobe wena ngoba noma uvula umlomo angisho mina lo mzalwane othuka inhlamba. Because iBhayibheli lithi akufunakala kuphume okubabayo nokumtoti emlonyeni owodwa. Mawuvula umlomo fanele kwaze ukuthi kuphume into eright and uNkulunkulu uzokuzwa akwenzele ngokucela kwakho. Thiwani Sithembile? Sithembile ungalibeki phansi iBhayibheli, Sithembile siyafunda la. Ngokuba yilowo nalowo ocelayo uyamukeliswa. Nayi ke indaba bazalwane lithi iBhayibheli yilowo nalo. Umehluko ke bazalwane phakathi kwethu nabantu abangakholwa ukuthi thina asiceli, bona bangena kule party yolowo nalowo. Afike yena acele kuBaba kodwa engeyena wangaphakathi. Afika acele enzelwe, wena ungaceli ungenzelwa. Because iBhayibheli lithi yilowo nalowo. Uma iBhayibheli lithi yilowo nalowo lisho ukuthi nombani. Aw, nathula manje. Noma ubani ocelayo uyamukeliswa, nofunayo uyakufumana, nongqongqothayo uyavulelwa. Inkinga yakho ukuthi uyacela yini. Funda Sithembile. Noma ngumuphi umuntu kini ongathi uma indodana yakhe icela isinkwa ayinike itshe, noma icela inhlanzi ayinike inyoka na? Ngakho ke uma nina enibabi nazi ukubapha abantwana benu izipho ezinhle, kakhulu uyihlo osezulwini uza kubapha okuhle abacela kuye. Obaba bambi abangakholwa, abangasindisiwe, abanenhliziyo ezimbi, ufica benzela izingane zabo imhlonyane, benzela izingane zabo 21st, benzela izingane zabo amaphathi. Ingane icela into baba yenzele bebabi kodwa bengakholwa. Uthi uJesu how much more ubaba wakho enguNkulunkulu angangakwenzela kanjani izinto oyifunayo. Bazalwane, namhlanje sengivala ngiyanicela yanini kuNkulunkulu nicele. Amazulu alindile, kunama-asha ezulu alindile ingelosi, alindele ukuthatha izinto zakho ayise kuwena, alindile. Asegqoke kahle ayimisele ame ngolayini alindile kodwa wena ucela. Uhamba uthi sidla umzila. Asidli umzila ngokwetemu, sidla umzila ngokucela. Zikhona ingelosi lezo thandaza kuzo ama-message. Lithi iBhayibheli ama-messengers, ithunywa lezo ekufanele zilethe lezi zinto ezisuke inikezwe uNkulunkulu zilethe kuwe. Wena ubhizi ucela kuzona, ayinamandla zona kodwa ziyadeliver.
ngisho ungathenga wenza u-Uber Eats, lo suyafika ngesithuthuthu akazi kwatwa, usuke ethathe lapha kaDeboneze into, wena uyisa kaDiboneze isicelo, uDiboneze uthumela instruction ingelosi la nesithuthuthu eminyango kuthiwe hambisa kuleya address, ingelosi ifika ihambise kuleya address. Kwesinye isikhathi kuthiwa ngisho ifika fanele uyinikeze ipassword, fanele uyinikeze icode, fanele umnikeze icode, athathe icode yena useyazi ukuthi hayi bazalwane yanini kubaba nicele, amazulu alindile, amazulu ayaviva, alindele nini ukuthi nicele kodwa aniceli. Instead nihambe nicela imithandazo kubantu. Nalo muntu okade ucela kuyena umthandazo ethi ngizokuthandazisa, akakuthandazisi kwayena. Instead uthandazisa abangani bakhe, wena akakuthandazisi. Isihenqo sethempeli sadabuka phakathi bazalwane, ukuze singabusaphelele endaweni engcwele kodwa singenele endaweni engcwele. Asathumela umpriest omkhulu manje ukuthi ayosicelela, kodwa sesiyayingenela, sesine access. uJesu usinikeza i-access. Awusanibonani bazalwane? Usinikeza, ingakho lithi iBhayibheli ngakho lokho sinokungena, sine access. Ngelinye ilanga uyoshokheka uma usufika ezulwini, uthola ukuthi even ipeni ink ekwakufanele ubhale izicelo zakho sewanquma ngoba bewungaceli. Instead wambikela abantu inkinga zakhe, awuceli kuloko kufanele ucele. Ngisho ingelosi bekufanele ibhale ink sewanquma, uyothi uyafika uyothi uma uthi kuvele kuphephethe kumlotha ngoba ungaceli, akubhalwa njengoba ungaceli. Asiceleni bazalwane, si recognize uNkulunkulu njengobaba, because uma simbheka nje uNkulunkulu kuphela siyohamba siguqa siphakamisa ikhanda siguqa sigoqa izandla kodwa singayi kuye njengobaba sicele. Hamba ubheka ingane la, ingane encane kuba bwa ngisho ngathi umhlonipha kangakanani ba, ngisho ngathi upresident, ingane ifika inqa unyawo, thatha unyawo ilibeke ekhanda lika baba wakhe, thatha unyawo, hayi ingane yakhe ubaba wakhe, wena ungathi hey ubaba wakhe ingane yakhe, thatha unyawo ingane ilibeke ekhanda likayise. Ubaba kanankinga ngoba umntwana wakhe. Nawe amazulu alindile ukuthi ucela nini. Recognize uNkulunkulu as your father. Cela sivala amehlo. Baba siyabonga egameni lika Jesu. Siyabonga baba umusa wakho ongaka. Siyabonga baba uthando lwakho olungaka. Siyabonga baba nangalesi sikhathi ukusikhumbuza kwakho ukuthi wena ungubaba kithi. Nakulesi sikhathi baba gxilisa kubantwana bakho. Ubakhumbuze njalo ukuthi wena ungubaba kithi. Sikhumbuze njalo baba ukuthi ungubaba. Asiye kuwe sicela noma yini egameni lika Jesu wena uyenza. uNkulunkulu namandla ngiyabathandazela nalabo abangekho embusweni wakho nabangekho kulomndeni balande Nkosi egameni lika Jesu bakwazise wena njengobaba. Thatha udumo baba ekseni ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Amen. Cela simshayele uNkulunkulu izandla ezinkulu. Angakuvaleli ngaphandle, mhlawumbe ukhona la. Awuka